Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Asithi ukubheka sisebenza ngazo indaba zethu zama-binomial distribution. Khumbula ukuthi besikade siwenzile amanye amavidiyo sikhuluma ngazo indaba zama-expected value. Bengithe phecelezi expected value siyithi yini? I-value elindelekile esilindele ukuthi ingaqhamuka noma esiyaziyo noma ekumele iqhamuke. Singasho njalo ngamanye amazwi. Asiboneke lana ukuthi ezinye izibonelo esingazama ukuzenza sizohamba sifike ephi nazo njengoba vele bese sikade sizenzile ezinye izibonelo sisebenza expected value, i-value esilindele. Sibona ukuthi singadlala kanjani ke kuyo le video la sesenza ezinye izibonelo ezochaza futhi kabanzi sesisebenza nangani binomial distribution. Asithi ke ngiyaqala ngesibonelo sami. Ngizothi nginani? Ginenombolo zabantu abaphumelele noma zokuphumelela. Ngibhale la. Zokuphumelela nama probability. P wami uzomela i-probability. Phecelezi bangithi ngichaze i-probability kusho ukuthi uma hlawumbisa noma sithi yaqagela ukuphumelela. Yeah. Probability ke leyo ukuthi mhlawumbe uzophumelela, probably uzophumelela. Into enjengaleyo ke uphawu lwami lwe-x uyalibona nale lukhombe phezulu usho ukuthi nje lukhombisa kona ukuthi ya sisebenza ngayo ama random variables nakhona uphawu lwakhona lolu nophawu lokukhombisa ukuthi sisebenza nge-expected value sibhalana sibhala u-e wethu omkhulu njengoba ubona vele subhalile sisekele no-x wethu. Lokho ke kube sekusikhombisa ukuthi sisebenza ngani? Sisebenza nge-expected value. Asiboneke isibalo singaphuma noma singazama ukusebenza ngaso la. Asithi ngiyabhala la indatshana yami. Nginama bhakede ambalwa. Ngifuna ukuthi emva kokuthi uma sengizama ukukora kuwona lamabhakede ami. Ngizama ukukora phakathi kumabhakede ami. Base ngabhala u-p equal 40%. U-p wami umeleni? Umele i-probability ini ukuthi mhlawumbe ngingaphumelela. Ngingathi mhlawumbe ngobani? Ngo-40%. Mhlawumbe ngo-40% ngingaphumelela. Base ngiyadlulela. Ngithi 4 times 10 uzosipha bani? 4 times 22 kuyayicacela nje ukuthi u-40 loyo wa-4 esingabambisa ngawo njengokuthi uwona u-40% wethu lo ekukhulunywa ngawo noma esubhaleliwe vele laphaya ukuthi singase siphumelele ngobani? Ngo-40% wa-4 wethu ke lo subhalwe laphaya. Onenye singaphinde sidlulele ngayo. Emva kwawo lo 40% singadlulela sithi siyobalana ke manje. Singathi siqhubeka kanjani nesibalo sethu? Singathi p sithi x equal to k. Uma sithi x equal to k wethu sizozama ke ukuthi sisebenze ngendlela vele besijwayele ukusebenza ngayo. Khumbula basuka ko 0 u-x ethu 0 size siyofika ifinyelela kuyo leyo number esuke sisebenza ngayo ka0. Mhlambe sithi sisebenza size sithi mhlambe sangokuthi size siyofika kuba mhlambe size siyofika ku8. So sebenza kanjalo ke.
singano n sibe no k ngezansi. Ngabe usuyazama ngamehlo engqondo ukuzikhumbuza ukuthi ngabe singaba nalo uphawu lwethu olukhulu lwa x noma lika y olusuke limeleni, olusuke limele ama-random variables ethu. Sizokudlulela sifuna isikhala. Sino p ophethe u-k manje, sibe no 1 minus p abaphethe bane emva kwesisekelo u-n minus k. Ngibuyele la emuva ngiyobhekisisa kahle. Sehle futhi kuwona sifuna ukugcizelela kuko lokho. Badlulela. Uma ngidlula ngingathi ngino x la equal k, okusho ukuthi x wethu ungango k noma k ungango x noma sisebenza ngo k kuphela. Ngibone uma ukuthi siyadlulela sesiye la ku e x wethu sesifaka uphawu lwethu, sesifuna ukubala ngendlela noma esondeza indaba yani ema-sample noma population. Phakathi sizothi k omkhulu sidlulele, sizothi k omkhulu sidlulele ngokuthi sithi n omncane, sithi k ngezansi siyavala. Qhubeke sithi k p basithi k 1 minus p sibe no n minus k base siyayivala. Okay bethu 1 2 3 4 yaba 4 2 4 yaba 4, kodwa akunani ukuthi bangaki. Bona ukuthi sidlulela sishona siya ngakuphi lolu hambo lwethu. Singano 0 sibe no n ono 0 ngezansi, n ono 0 ngezansi. Sithi p ophethe u0 sithi 1 ba 1 minus p njengoba sengibhalile, ngizama ukufunda ngibe ngibhala futhi. Ophethe u-n minus 0 plus 1 base kuba nesisekelo sika n over 1 no p minus sibe no 1 minus p. Lokhu kungasuka, lokhu ngikusekele ngazama ukukususa. Ukuthi ngisekele lokhu ngingasebenza ngakho nako. Nginesisekelo manje sako lokhu ngingasebenza ngako. Ngathi r wethu equal 1 sengihla ngoba nkp ngithi k phezulu 1 minus p n minus k isikhala dlulele. Asikakabi nazo inombolo e10 esingasebenza ngazo noma ezinkudlwana esingasebenza ngazo. Ngase kuvela nje ngakudingi ke manje la. Ngathi uphawu lwami lolu ngithi k equal 1 ngibe n phezulu njengoba kade kunjalo vele ngithi k ngibe no n. Sekufika la ngifaka uphawu lokungazi lokuthi sazi noma sinethemba lokuthi khona ukuzosusana nako. Base ngithi 1 okay 1 okay ngithi n minus k ngithi k times k minus 1 times k wethu lapha no 2 noma ungakazi ukuthi sobambisa ngobani. K times base sikugoqile ndawonye, sikufake ndawonye sizoba khona igwegwe elilodwa sesithi k minus 1 kulona sifake nophawu lwethu la. Sesisalelo u k times k minus 1
sidlulele sithi kuno k ngapha bese siselele noba k equal 1 n k wethu minus 1 njoba unjalo lapha ngale sibe no n minus k ukuze kube khona ithuba uma ngase kube ngathi liyavuleka lokususa nelokuhlanganisa siyadlulela sithi k minus 1 wethu sibe no n minus k n minus 1 seleloba p sithi times p kupho kunye okudlulelayo sithi n k equal to 0 k equal to 1 hayi 0 lapha sino k minus 1 ngenhla nakhona sino n minus 1 bona ukuthi n no k khona yena bangakuhlanganisa noma khona kungasusana base siyakhumbula up wethu wa probability sithi sesiyangale nawo sesiyoba no 1 minus p uphethe u-n minus k ngifuna hayi singasekeli lokhu lapha phezulu ngifuna sizela ngezansi ukubukisiseke lokhu esinako asethi ngithi ukukunyusa sethi ukubukisisa lokhu esinako lana njengesikhumbuzo sokuthi uma usebenza nge-expected value kakhulukazi ye-binomial distribution zikhumbuza ukuthi ohambeni lwakho lokwenza noma ohambeni lwakho lokusebenza ngendlela yomthetho ukwenza zona lezi zibalo uhamba uzofinyelele kuphi khona la uma sekunjalo sesiyakwazi nanokuthi sithi ugoqa sithi a wethu equal k minus 1 noma sithi b wethu njengomthetho senza indaba yomthetho manje la u-n minus 1 basithi a plus 1 sipha u-k sithi b ncase plus 1 usipha u-n base siba nako ncase ngifunda lapha ngenhla ngizama ukubhala ngezansi sithi n minus k usipha ba a siqhubeke no b sisalelwe u-a minus b uma sidlulela sesithola ukuthi sinomthetho osebenza kanjani uthi np sibe nophawu lwethu lwesibalo kade sisebenza ngalo elika n vele ukuze usithathe nje isithombe ngamehlo ukuthi uma ususebenza nge-expected value yani ye-binomial distribution ukhumbule ukuthi iyona ndlela ke oyobulindelwe ukuthi usebenze ngayo yona le athi ngibo bese sino b phezulu nophawu kanye no a ngezansi kanjalo nophawu lwakhona sehle sithi sino a phezulu ngoba sithi u-b plus 1 sithi minus a minus 1 b minus a ngezansi sithi p o probability wethu uno a phezulu njengoba lapha base saba noba saba no 1 time 1 minus p sithi ukugo akuveli kahle kodwa ithi ukugoqa lokhu njengokubaleke kakhulu uma wenza lesibalo kubaleke kakhulu njengomthetho waso lesi sibalo singakho sikugoqa laphothi ngikuthathe ngithi b a ngezansi b a ngezansi sisithatha indlela yomthetho manje ezosikhumbuza ukuthi ngelinye ilanga noma
uma sizama ukwenza futhi lezi zibalo sizosebenza ngayiphi indlela. Ngizama ukukugoqa nje kube mnandi kalula kanjalo. Bangigoqa ngala. Ngehla ngishona ezansi. Ngibe no bangase ngithi ngizama ukudwebela igraph ngokukhulu ukushesha nje singadliwa isikhathi. Ngiyazi ukuthi ayinabunono ungixolele. Yabona nje impendulo yethu ngabe ihambe ibanga elinjengaleli. Suka phansi ishone yaphezulu, iyaqhwamba lapha entabeni, iphinde ushone phansi umdwebo wethu. Yabo, ngizama ukufaka kuzo zonke iy'ndawo ukuthi ngabe khona ini esikhaleni sani nani. Ngicinga ukuthi khona okushodayo ekumele sithi ukufaka kancane sisakhona la kuyo le video, ngoba kuzosisiza kakhulu ukuthi sithole lonke ulwazi ekumele silwazi kuqala uma sisebenza ngama-expected value e-binomial distribution. Kodwa njengoba konke lokhu kade sikusekele, kukhumbule njengalokhu okubaluleke kakhulu okuzomele ukwazi. Ngoba kuyimithetho phecelezi ama-formula ongasebenza ngawo uma wenza le balo. Lokho ngasukuguqula konke bawuthanda uthi faka uphawu lakho le-expected value, uthi NP, sewuphiwa mebonakala, uthi NP, sawubhala ngendlela enobunono. Kodwa ungabe usuthi-ke expected value uphawu lwakho no-E no-X wethu osekelwe uthi equal kuyafana nani no-NP. Kalula nje kamnandi.